So ke let's go straight to the word of God ke, sikwazi ukuphuma semakhaya sikahle, bazalwane. This is the message mina ebekile enhliziyweni yami. Ingenzeka kube imessage ejwayelekile noma kube ivesi olaziyo, but what is in my heart ukuthi namuhla ngifuna siphinde silibheke with deep inside, si si sijule ngalo. Alibonga igama leNkosi uJesu. When we go to the word of God, bazalwane, for us ukuthi sikhona ukuthi sithole lokho uNkulunkulu afuna siyithole ezwini, ne, uma sizoya ezwini, asiyi ezwini to impose our mind into the word of God. Masiye ezwini, kufuna siye with a clear mind, clean consciousness, so that uMoya oNgcwele makazokhuluma nawe with whatsoever scripture you are reading, uzokwazi ukuthola the full mind of God. Ngasizwana, bazalwane? In the word of God there is a mind of God. You can never speak what is not in your mind, and you can never have something in your mind unless it's from your heart. So ke, for us to get the mind of God, we have to listen to his word with a clear consciousness. While silalela izwi likaNkuluNkulu ngenhliziyo emsulwa, kuba lula ngomthembela ukuthi si grab the mind of God. Amen. And we don't just get the mind of God, we get the heart of God, because as a man thinketh in his heart, so is he, angithi bazalwane? So ke ingqondo kaNkuluNkulu noma inhliziyo kaNkuluNkulu siyithola when we go to the word of God. That is why when we go to the word of God, bazalwane, asiyi ukuyofuna okuzovumelana nengqondo zethu nokuyovumelana nenhliziyo zethu. On that way sizoba ne miscall, because sizofike siclashe, kube ngathi izwi livumelana nathi, kanti thina senze izwi lavumelana nathi. Ngiyazi ukuthi izwakala. It is easy ucabanga ukuthi izwi livumelana nawe, kanti uye wena vele in the word with your own mindset, and once you are with your own reasoning, uyofuna lento ozoyifuna, kuzoba ngathi vele lisho lento oyishoyo, kanti libe lingasho yona. Alibonga igama leNkosi uJesu. Amen. So ke ngicela sivule emaBhayibhelini ethu, incwadi ngokukaJohane. Isihloko sethu esizokhulumela kiso namhlanje sithi "It's a must to be born again." It's a must to be born again. And must to be a must to be born again, sikhuluma ukuthi, I know it's easy lento engishoyo, but kodwa honestly speaking, ngibone abantu abaningi bethi besindisiwe, but they can never explain ukuthi yini insindiso. Ngithola abantu abaningi bathi, "I'm born again," but now explain, what is it to be born again? Emabandleni ethu sinama powerful teachings, powerful messages to encourage and to motivate each other, but the true basic of who we are, abanye bethu abakwazi ukuyichaza. In certain extent, abanye sebaze baba neminyaka neminyaka bethi besindisiwe, but you come and ask an individual, yini ukuba born again? If besinesikhathi, bekuzothi mina ngicela one person explain to me biblically, according to the word of God, what is it to be born again? See, and once we have been miscalled there, sixoshe isixuku, senze abaningi bamaduze nezulu kodwa bangakwazi ukungena, because the entrance is to understand and to explain ukuthi what is it to be born again. Usho ukuthini? Yini ukuba ukuzalwa kabusha? Singabazalwane, and ngicela ukusho into engifuna uzoqhubeka la. I-difference yomuntu ofaka insudu njengathi nomuntu ofake ijoyini nomuntu osontayo, sonke, ngicela ukuyisho, sonke siyafana. Sicala ukuhluka the moment sicala si understand what is it to be born again. Uma singakayichazi noma singakabi ne revelation ukuthi siyini ukuzalwa kabusha, noma ngabe singagcwala sibe baningi, siyafana nalaba abakhonza baphume bayezangomeni. Siyafana ngoba i-ending yethu sonke ithi sonke siyolahlwa, because sonke asikazalwa kabusha. Right, cela sifunde la, bazalwane, incwadi kaJohn, ngokukaJohn chapter 3. Sizofunda uverse number, uma ngabe ngicela, from verse number 1. It's fine, bazalwane. Help me. John chapter 3. Yes. Isihloko sithi uJesu ukhuluma noNikodemu. Yes, ngicela mama, noma you can use the mic, feel comfortable, ne? Ngazo bazalwane, sonke siyamuzwa, ne? But nje ungasebenzisa mic, mama, it's fine. Yes. Sihloko sithini? Isihloko sithi uJesu ukhuluma noNikodemu. Yes. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi, uNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lo ke weza kuye ebusuku, wathi kuye, "Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye." Ngicela ibambe kancane. Lo uNikodemu, and we are being given a description ukuthi who is he. Kuthiwa wayengumFarisi, aphinde futhi abe yisikhulu kumaJuda. This person, according to the scriptures, masifunda iBhayibheli la, njengoba sifunda nje, bazalwane, kuyabonakala ukuthi uNikodemu, for so long studying the life of Jesus, studying the deeds of Jesus, assess impilo kaJesu for so long, but while assessa i lifestyle kaJesu, Mamjuvi, kunento ayibukayo that is so entertaining to him about Jesus. Remember, he's a Pharisee. Malithi he's a Pharisee, he was a priest by that time. Wayemuntu ofundele iBhayibheli, wayemuntu ofundisa ngeBhayibheli. But here comes a person in his lifetime, okwisizukulwane sakhe, owenza izinto ezimangazayo. And every time Nikodemo will look at Jesus, ezibuza ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu ophilayo enze izinto noma aphile lempilo ephilwa uJesu. And he had to wait for the period la khona uJesu azoba yedwa. Number 2, kusebusuku. Angibazi abafundi bakaJesu babekuphi that time. Number 2, angazi ukuthi naye wamthola kanjani ngobusuku, because iBhayibheli libeka kucaca ukuthi kwakusebusuku makaya, because he was also protecting ilokhunja, ngizobiza ngithi lento lena, wayeprotecta ubuyena, wayeprotect isithunzi sakhe, because remember, uyo interacta noJesu, azi kahle ukuthi uJesu bambheka kanjani ezweni. But as much as uJesu, he was not accepted, but kuNicodemus there was this acceptance in him about Jesus. Uma aya kuJesu, ufika kuye uthi, "Teacher," because he is now aware ukuthi he is also a teacher, this person. So when he came to Jesus, he was aware that he's going to get lessons, there is a teaching he's going to get. But uma afika kuJesu, uthi kuye, "Rabbi, teacher," meaning always he would observe and listen to the teachings of Jesus. Until wazithola naye avuma ukuthi this individual is a teacher. Uthi akekho umuntu ongenza lezi zibonakaliso nalezi mangaliso ngaphandle kokuthi uNkulunkulu unaye. That statement isodwa, if an individual ofana nami, besingangijabulisa. And ngiyacabanga ukuthi kwamletsana uNikodemo makaya kuJesu, makakhuluma namagama, bekacabanga ukuthi uJesu is going to be so pleased about Nicodemus, because uthi akekho ungenza le mangaliso wena Jesu ozenzayo. And here comes the party ke now, bazalwane. Jesus is responding to what Nicodemus is saying. Yes. Verse 3. Yes, ma'am. uJesu waphendula wathi kuye, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, angeke ubone umbuso kaNkulunkulu." UJesu makaphendula uthi kuNikodemu, "Ngiqinisile, ngiqinisile, unless a person be born again, angeke ubone umbuso wani wezulu." Why we have to be born again? We get the answer that moment, right there and there, because uJesu usitshela kahle ukuthi angaphandle kokuthi umuntu azalwe kabusha, angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Unless a person be born again, akenge akakwazi ukuthi angawubona noma angawungena umbuso kabani? KaNkulunkulu. So meaning, when we become born again, we are taught ukuthi the reason is so that sikwazi ukubona ini? Umbuso kaNkulunkulu. And ukuze siubone umbuso kaNkulunkulu, uthi uJesu, into emphasis, uJesu maka emphasize indaba yakhe, uthi it's a must. Akusinto, bazalwane, esingayiconsidera ukuthi siyafisa ukuyenza noma asifisi. Kuthiwa umthetho kaNkulunkulu uthi it's a must ukuthi umuntu enze njani? Azalwe kabusha. Okay, ngabamba verse 7, sobuyela emuva. Ngizofunda verse 7 on the same chapter. Verse 7. Yes. "Ungamangali ngokuba ngithe kuwe, nimelwe ukuzalwa." Nimelwe. In English, it's a must. And makuthiwa it's a must, meaning we are not given a choice. It is something that must take place. Awukwazi ukuthi ukusindiswa, bazalwane, akusinto ukuthi because thina sifuna ukuthi sibe bazalwane, njengoba sizibiza ngabazalwane. Baningi bazibiza ngabazalwane, but when we come to, abanye ba decide ukuthi bangazibizi ngabazalwane, it's up to them, but when it comes to the kingdom, it's a must. You can never be recognized in the kingdom of God as one of them unless and until you are born again. And to be born again is to have a relationship with Jesus. Ngasizwana, bazalwane? Alright, sibelele phezulu ke, mama, lapha phezulu sanzo, because ngifuna ukuyifesa indaba ukuthi ke indaba yokuba born again, it's a must. Uthi uJesu kumelwe umuntu azalwe kabusha. Kumele umuntu azalwe kabusha. Why umuntu kufanele azalwe kabusha? Yes, ngiyabonga ukudlala, bhuti wami, nje udlala. Why kumele umuntu azalwe kabusha? UPetro uveza something, mamjovi. Uma sifunda incwadi kaJohn, kaPetro wokuqala, masifunda incwadi kaPetro wokuqala uchapter number 1, uPetro wokuqala uchapter number 1 usivezela ukuthi embusweni kaNkulunkulu kunefa. Kunani, bazalwane? Kunefa, kodwa lefa alisilabantu bakaNkulunkulu, elabantwana bakaNkulunkulu. That is why kumele sizalwe kabusha, ngoba lefa alisilabantu, kodwa lefa elabantwana. And so kuba umntwana, you have to be born. Amen. Ngaso sana, bazalwane, kunefa. Lefa akusilabantwana, lefa, I need to say sorry, bazalwane, lefa ayisilabantu bakaNkulunkulu, lefa elabantwana bakaNkulunkulu. That is why when Jesus came, ufika uNicodemus emdala, ufika uNicodemus sekayi-elder ebandleni. That is why uNicodemus makathi umuntu uzalwa kanjani. Uyenze uzogijinyiswa amadimoni, uhlele nabantu abagijimisa amadimoni, uzohlala nabantu abazi uNkulunkulu, uzibuza ngoNkulunkulu. My God, uzoba in a space la khona uzokhonza, uthi ukhonza la ukhonza khona nibe ningana experimentation of the presence of God, kube ngapha next door yala ukhonza khona. They enjoy being in God, with God, because they are born again. Nangizwa. And when it comes to this, God is akanankinga even to undermine 1,000 with one who's born again. He can leave thousands and thousands and enjoy the comfortness of one individual who's born again. Asishiye isiquku esingasiboni isizathu, sithi kodwa noma thina ungashiya sibaningi, athi God, if I'm with this person, I'm more than enough. That's why tobhala yathi mkhulu ongakithi kunosezweni. What was he trying to say? He was trying to tell us ukuthi more than any other thing, seek to find God more than the multitude. Into ekufanele ikunike peace, when you go into a certain place to gather, let's first verify, do a research: is there God amongst them? If there is no God, I'd rather be on the gate. Oh my God, that is why athi David, I'd rather spend one day in the presence of God than thousand years elsewhere or far from God. Aphinde athi than to stay, nokuhlala etafuleni lamakhosi, ngidle namakhosi engenaNkulunkulu. I'd rather go ngiyohlala esangweni nesecurity ebhede ekhosini elinoNkulunkulu. That place there is peace. So ke now sine miscall njengabazalwane because we think and we interpret ukuthi where there are multitude, there is God. I'm not saying also where there is multitude, there is no God. Kodwa akusho ukuthi makune multitude, there is God. Futhi akusho ukuthi nangibancane, there is God. But when there is an individual who's born again, there is God. Hallelujah. So meaning, my God, uthi uJesu, bazalwane, we have to be born again. It's a must to be born again. Ngicela ufundele ma. From First Peter chapter number 1, verse number 3 and 4. Kunento Peter eshoyo ezosinikeza the true reflection why we have to be born again. Ngicela ufundele ma. First Peter chapter number 1, verse 3. Isihloko sithi uPetro ubonga uNkulunkulu ngethemba eliphilileyo labakholwayo. Ubonga uNkulunkulu ngethemba eliphilileyo labenze njani? Labakholwayo. Yes. Makabongwe uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, owabuye wasizala kabusha, Owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu, ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo, sibe nefa elingapheliyo. Sibe nefa elingapheliyo. Sizalwe kabusha. For njengoba sizalwe kabusha ngomusa kaNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu ngoba kunefa elingapheliyo lalabo bantu. Kungenzeka uzalwe ekhaya, you know, you never had a father, a father figure, and awunafa as one of them abafumene umusa kaNkulunkulu, ngoba angimazi ubaba empilweni yami, umuntu efanele ngisiqalele phansi ifa engiyoshiyela abantwana. But thank God wabona kukuhle ukuthi nami angenzele umusa, angizale kabusha. Namuhla I go with boldness, good man, because I now know ukuthi nginefa, and lefa elalaba bezelwe kabusha ngokuba uNkulunkulu, and lefa alibekwana anywhere else, lisembusweni. Nelingenasisihla, nelingabuniyo, eliligcinelwe ezulwini. Eligcine ezulwini. Amanye athi eligcinwe, or that is kept in the kingdom. Eligcinwe ezulwini. Sinefa lethu eligcinwe kubazalwane ezulwini. My God. My God. Bazalwane, why must we be born again, ne? Why must we be born again? Ukuthi sibe born again ukuthi sikwazi ukuthi sicalwe kabusha. The reason we become born again, it is so that we can become regenerated. Siphinde sibe isizukulwana esisha, ngibazalwane. Sibe isizukulwana sesinjani? Esisha. Sibe isizukulwana esisha. Isizukulwane esicalwa uNkulunkulu. Isizukulwana uNkulunkulu asiqala ekwihlabathi. Isizukulwana esifika with the heart of repentance. Masikhuluma with the heart of repentance, sikhuluma ngokuphenduka. Masikhuluma ngokuphenduka, sikhuluma ngokuqabanga ngenye indlela kunalendlela obuqabanga ngayo kuqala. That is why God is not interested in your sorry, but is more interested in your repentance. You rather not say sorry, God, but change the way you do things. That's what God desires more than saying sorry, God. Amen. Because you can say sorry and do it again. But when you are repenting, God knows for sure that there is no need, because already you have shown a way of showing sorry God what you have done. That is why God is not interested in us knowing more of Him. Kanti we don't demonstrate less of what we know of Him. uNkulunkulu uthokoza ngaloko okuncane kwakho kwakhe okwaziyo ngaye, ulwela ukukuveza than ukwazi okuningi kodwa uthi. That is why athi, be ye doers of the word, not hearers. What God is trying to tell us, ukuthi don't desire to know more and do less. As but let's look at the practicals. You know, you do nothing. By that, akumsizi uNkulunkulu, akukusizi nawe. Why am I teaching these things? I'm teaching these things to provoke you in order to reflect what you know. Because akakwazi ukuthi understand indaba yokuzalwa kabusha ube at peace. Ubona umuntu o waste ama resources akhe daily going to church and knowing in the end ukuthi umuntu esihogweni lo. Bese uba at peace watching that individual aya every day to church, ageze every day. You are at peace knowing ukuthi lo muntu akamazi uJesu, but you at peace, you don't know the definition of being born again, because wangayazi uzokwazi isizathu sokuthi lo muntu ufuna ngithola indlela yokungitshela. That's how God says we must be led by love, because once you are led by love, you can never be at peace. Kuyanjoy umuntu osola kufuneka ukuthi ngizomthandazela ngaJesu. One time you must come and tell that person, I will pray for you, but let's first let me tell you something. Amadimoni lawo gijimisayo, they are less than the suffering that is waiting for you. Bese tusho kanjani? Uthi better yet usagijisa amadimoni. There's a time of torment that is waiting for lamadimoni kanye nawe. Njengoba manje nisa entertainana, here comes a time azothi maye, nawe uthi maye. Why is that? Because you now have a revelation and know the importance yokutshela lo muntu ukuthi you have to be born again. Bazalwane, angeke kusisize uku-entertainana sodwa service. Angeke kusisize ukulwela ukugcwalisa amabandla. Angeke kusisize ukugcwalisa ukuthi sibe nabantu abasishayela izandla every time sishumayela. Yet the kingdom of God is always missing souls in it. And yet to go there to usindisiwe. Yet to go around telling abantu ukuthi usindisiwe. Yet makuze umuntu individual coming to you at night athi kuwe, ngizwe kukhona ukuthi umuntu uyasindiswa, can you explain to me ukuthi yini ukusindiswa? Only to find ukuthi usindisiwe, but you cannot explain that. It's an error. Because it's an error. Sindiswe njani? Because you cannot explain. I love Nicodemus. Nicodemus was so open and honest ukuthi I'm so interested kule ndaba yakho yokusindiswa, but I've got question. Ngisindiswa kanjani? Must I go back to my mother's womb? Fanele ngibuyele esibelekweni sikamama na? My God. Alright, siqhubeke nenzima, sibuyele ngale kule verse lethu, ne? Sibuyele ngale ku John chapter number 3. I think verse number 1, 5 or 4. 7. 7. Okay, sibuyele. Okay, no, singaqhubeki because sijabile, siya number 7. Asibuyele ke verse number 5. Verse number 5. Yes. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile. Okay, yes, let's start verse 4. Verse 4. Yes. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Yes. Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Yes. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angengene embusweni kaNkulunkulu. Uthi uJesu, ngiqinisile, verily, verily I say unto you, unless a person is born by what? By Spirit. spirit and by water. Angithi bazalwane, angeke ubone umbuso kabani? Umbuso wezulu. Because bazalwane, nayinto efuna esiyazi sibambisise. The reason God desire or afuna sibe ngabasindiswayo, it's because God want us to come into the sonship, sibe ngamadodana kuye. Amen bazalwane. And when Jesus is saying umuntu kufanele azalwe kabusha ngamanzi nangomoya, even Jesus, bazalwane, before he was to become the son of God, he was first the son of man. Amen bazalwane. And naye babumletsana, he had to via to be born again. Uma ngabe uJesu ehamba eyo eyafika hlangana noJohn umbhaphatisi, he before he begins his ministry, kumele uJesu azalwe ngamanzi, azalwe uJesu ngomoya before ayolidelwe ehlane, because kuyingozi ukuguga abazalwane siyehlane entabeni siyothandaza, kanti abaqalanga bangena emanzini, abazange babhabhadiswe, kodwa siyabathatha thina sithi, "Let's go for prayer." Sihamba nomuntu ongazalwanga kabusha. Ucabanga umuntu obuyayini lapha? If Jesus waited for 30 years before ekhuluma indaba yehlane, and after that akagijima, he had first to wait until ebhajadiswa. And mawulalela uJohn, uJohn akafunanga umbhabhadisa uJesu until uJesu aze athi lokhu kumele kwenzeke ukuze kupheleliswe, because unless lento yenzeka, as much as I'm Jesus, I will ngizoba ne-shortage yokumanifesta the sonship. I will manifest ukuba umuntu kaNkulunkulu lo uthanda bonke abantu basindiswe, but I will not be saved. Angeke ngisindiswe or ngisindiseke unless first this is performed. Mark chapter 1 verse number 9 and 10. Mark chapter 1 verse 9 and 10. Mark chapter 1. Yes. 9 and 10. Mark chapter 1 verse 9 and 10. Yes. Isihloko sithi ukubhabhathiswa kukaJesu ulingwa nguSathane. Ukubhabhatiswa kwaJesu. Uyabona ukuthi indaba yokuthi lento uJesu ayitshela uNikodemu asinto ayibypassile yena. Uma athi kuNikodemu kufanele umuntu azalwe kabusha ngamanzi nangomoya, he's telling Nikodemu ukuthi even I as Jesus, as clean as I am, I had to via that to Today we celebrate Jesus because Jesus has done that. Okay, sasifundele mama. Verse 9. Yes. Kwathi ngaleyo mihla kwafika uJesu evela eNazaretha laseGalile. Yes. Wabhabhadiswa nguJohane eJordani. Yes. Wanele ukukhuphuka emanzini. Yes. Wabona izulu livuleka nomoya ehlela phezu kwakhe njengejuba. Wenele ukungena emanzini makavela. Wehlela, wehlelwa phekwakhe umoya njengesimo sejuba. Wahlala kuye. Then here comes the testimony. Qhubeka mama. Verse 11. Yes. Wavela izwi ezulwini Yes. lithi, Yes. "Wena uyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngawe." Wena uyindodana. That was the first time Jesus izulu lifakaza ngaye. Izulu, the voice of God, khuluma ngevoice kaNkulunkulu mina. This is the first time Jesus is in the multitude. Kuzwakala iphimbo livela ezulwini lithi lo indodana yami enze njani bazalwane engithokozisayo. Because asikwazi ukuzalwa kabusha unless first we are being baptized with water. And number two, being baptized with the Holy Spirit. Uma sithi sesisindisiwe, sisindiswe ngoba number 1 sizwile izwi, 2 sesilangelele izwi, sabona isidingo sokuthi manje masibhajadiswe kubulawa umuntu omdala bese kuvuka umuntu omusha. Then nakavuka lo muntu omusha uba umntwana kaNkulunkulu. Akazizwa bazalwane, because it was after Jesus received the Holy Spirit sesizokuthiwa manje useyindodana kaNkulunkulu. SesizuNkulunkulu claiming Jesus to himself. SesizuNkulunkulu ambiza ngendodana yakhe emthokozisayo. So nathi bazalwane, we will never be confirmed emazulwini njengamadodana unless and until first we receive the Holy Spirit. Angazi bazalwane, because sibizwa ngamadodana because of umoya oyingcwele ososehlele. Romans chapter 8 verse 15. Starting 14. Romans chapter 8, starting verse number 14 and 15. Romans chapter 8 Yes. verse 14. Yes. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu Yes. labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba bonke laba baholwa umoya kaNkulunkulu bayini? Bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngamanye amagama, you can never become the child of God unless and until you have received the Holy Spirit. Umoya oyingcwele usinika the right yokuthi sibizwe ukuthi sesingabantwana bakaNkulunkulu, and not just ukuthi sibe nawo, but be led by the Holy Spirit. Ngiphindele bazalwane, it's not enough ukuthi somamkele, but you become the child masekakulinga. Bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu bangamadodana kaNkulunkulu. Abaholwa umoya, hayi abanomoya, abaholwa yiwo, because that's when we manifest to become the sons. Hayi lesikhathi ngikhuluma just ngene, no, it's not wrong, but azingagcini ngokukhulunywa zingakulindi. Asingagcini ukuba ne-language yobuntwana yokuba umntwana, ngoba kuyenzeka ukuthi umdala ukhulumiswa komntwana akazona. Yes, kuyenzeka umdala umithi umntwana, unawumithi umntwana uthi na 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 yema yema, ukhulume ngathi umntwana nawe. And omunye who's afar angacabanga ukuthi umntwana, kanti awusumntwana, you are next to a child. Nangizozwa until i-manifestation ukwenza kwakho bese kuyaconfirm ukuthi hayi man umntwana vele lo. But while usakhuluma asikabi ne-assurance. That is why sinabantu abaningi emabandleni who are speaking the language of a child of God. Bakhuluma ilimi, but let's wait until then sisiyabona no kunomehluko. Lo une language yabantwana kodwa senomuntu omdala. Akufuneki sibe ne-language kodwa i-manifestation ibe yomuntu. Kufanele ile manifestation yethu ibe i-manifestation yomntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu ubona ngani? Wenzisa kowasezulwini. Bazalwane, masiqeda uhlangana la, sithandazele ngelimi. Mawuqeda uphuma ku-closet yakho, uthandazele ngelimi. Your life must reflect a person who is led by the Holy Spirit. Amen. Ngoba kuthiwa bonke abaholwa umoya bangamadodana noma bangabantwana bakaNkulunkulu. And awukwazi ukuba umntwana, because ukuba umntwana, you must first receive the Holy Spirit, and the Holy Spirit gives you the right. Why akunikeza the right? Because how is going to lead you? Uzokuleada, ekuleada njengomuntu hayi omdala, kodwa ekuleada njengomuntu omusha osafika, oqeda ukuzalwa, osakhula emanzini. Amen. Kunezinto uMoya oNgcwele angase-expectanga ukuthi uzazi, kodwa kunezinto, kodwa kunento ane-expect ukuthi uyenze, ukufunda njalo kuye. Ngiphinde le: uMoya oNgcwele aka-expectanga ukufika kuwe akuthole wazi konke, kodwa uMoya oNgcwele expect uma akafika kuwe umnike that access yokukufundisa konke, ngoba uthi uJesu makafikile yena uyokuniholela kulo lonke iqiniso. So akaqedanga makafika kuthola uwu-master of all, kodwa the way azosebenza nawo, expect ukuthi mnike that access, mnike that or that right in your life ukuthi busa, mayenzeke intando yakho. Verse number 15. Oh. Verse number 15. Ngokuba anamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha kepha namukeliswa umoya wobuntwana, esimemeza ngaye sithi, "Abba." Yabona ukuthi umoya wani? Wobuntwana. That's how you are being translated, that's how you are being transformed, that's how you are being changed. Utshentshwa ngalo moya. Lo moya senziwa ngawo ukuthi sibe ngabantwana. Samkelisa umoya wobuntwana. Lo moya samkelayo, bazalwane, umoya wobuntwana. Listen to me, umoya wobuntwana, because God is expecting you to become the child of God. I-problem thina manje, sesandelwe abantu, abo-men of God, sesandelwe amadoda kaNkulunkulu, sashodelwa abantwana, because abantwana bavelwa ekwamukelisweni umoya obenza bathi, "Abba, Baba." Manje sandelwe ko-men of God abasenza sisolo sithi, "Baba." It's not enough noba selungizwe njani. It's not wrong, but first yamkela umoya okwenza ube ne-right yokuthi baba to God before uzothi baba ku-man of God. Lo man of God first, lo muntu akakwenze, noma lo mfundisi wakho nangabe yini, angiqale ngikwenze uthi, "Abba, Baba," kuGod. I'm comfortable ngibizwa ngoBrother Sipho, ngibizwa ngoBabhlatshwayo, ngibizwa ngosoever, unless and until uqale uqale uthi, "Abba, Baba," kuGod. Then you can come and say, "Mfundisi wami, you are my father." Then ngizokwamukela, but I will not be pleased ukuzwa uthi kimi baba, yet to God you are still saying Nkulunkulu, because this spirit is more than this. Spirit has given us a right not just to call him uNkulunkulu, but to call him Father. Abathi uNkulunkulu ilaba bangamazi, but thina sesamkelisa umoya. Umoya usivumeli noma usinikile igunya lokuthi singaso sithi uNkulunkulu, kodwa usinikeze igunya lokuthi sithi baba, because lo moya umoya wobuntwana. And masithi baba, asimdemote from being God. No, asimdemote. Ngizwe kahle, bazalwane. Uma uhlelo athi kimi baba, akamdemote ekubeni ngiyindoda, ngiyindoda, but uhlelo ukungimi unelungelo lokuthi akathi ndoda as much as ngiyindoda, uthi baba kimi. So when you go to God and say, "Father," awususe ekubeni uGod. Don't feel offended. Yazi ngisezwa ngathi ngasilongile. No, even Jesus, when he prays, uthi manithandaza nothi Baba wethu, not God, because you are now becoming sons and daughters. By this spirit you are becoming sons of God. Lo moya esiwunikiwe uthi thina asisakwazi ukuthi sisolo sithi uNkulunkulu, kodwa thina masithanda sithi Baba wethu. Oh baba, bengizoba yini? Why we are saying now Father? Because we have the right. Why is sine right? Because sesizelwe kabusha ngomoya. The reason kuba nzima ukuthi baba ukuthi you are not yet being born again. Kunzima mangabe ngangizalanga ukuthi kimi baba. I'm telling you, kunzima. Musolo kuthi bawuhlatshwa kuba ngathi ngifaka lo bakhlatshwa ngoba anguzali, but uhlelo akabe offended nakathi baba without bakhlatshwa. Makathi baba uzwa ngathi futhi angangona, but mangabe he's not yet your father, uzwa ngathi oh baba God, because uyasaba, uzwa ngathi you are a foreigner coming to the to to a certain or a foreign father as a foreign child. So uzwa ngathi fanele ngithi baba uNkulunkulu, kanti ma uso complete wamkela umoya ngokuphelele, you get that contentness, uthola lokuneliseka lokuthi nje uthi baba egameni lika Jesu ngiza kuwe. And you, not now so njalo you're not convincing him. You can even tell ukuthi he was ready for you as his child. Pastor, why must we become born again? Why must we become born again? We become born again so that we can rule with him, Christ Jesus, on earth. Because asisiwo amakhosi nabapriest ngaphandle kwasemuseni. Bamlezana, I'm King Spoha. He's right. Because he knows he's right in the chapter, in the kingdom of God. You can never become a priest, you can never become the king, the king's child, unless or until you are born again. Because to Jesus, unless you are born again, you can never inherit the kingdom. And in the kingdom, we become kings, we become priests. Revelation chapter 5, verse number 9 and 10. Revelation, this is the verse we have in this kingdom. A kingdom sense, number 9 verse. Revelation chapter 5. Yes, verse number 9 and 10. Isihloko sithi yes. Incwadi enamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Yes. Verse 9. Ahlabelela igama elisha athi yes. Ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo yes. Ngokuba wahlatshwa yes. Wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho. Wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngani? Ngegazi lakho. Yes. Abavela kuyo yonke imindeni yes. Nezilimi nabantu nezizwe yes. Wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu yes. Babuse emhlabeni. Wabenza babe abapristi nani namakhosi. Wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu. Wabenza babe abapristi, wabenza baba umbuso. Amen. We are not just in the kingdom, but we became the kingdom itself. We are not just going to in the kingdom as if must figure about environment. Uthi Jesu, now we become that kingdom. Ngamagama namhlele ekhaya lami bahlele nombuso. You are not you there because you are in now, because you are now born again. According to the heavenly throne room, mababheka esekhunda ngamlethana babona umbuso ohlele esekhunda. Because he has been now being established as a kingdom of God. And not just as a kingdom, but as a king also. Because there is no way ungaba ne kingdom kungekho king. And not just that, but also a priest. Why you are a priest? Because God is expecting you to give birth in each and every place thou call. You must always ensure somebody must be born. Every place you are in, there must be produce. How do you produce? Be making people to be born again. Yes. Because Daniel is those who give birth to new souls, those are wise. Labo abawini imiphefumulo. Chapter number 12. I want you to hear this and hear it clearly with sober mind. But yes, it's good to desire big cars, big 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 mansions and many things ezinhle ezinkulu, but ngicela ukutshela, zonke lezi zinto that we desire, they are not eternity, they are not eternal. But ngicela ukutshela, owina imiphefumulo uzakhela ifa la eternal. Nangizozala, because noma ungaba nama mansions, noma ungaba nemoto, le moto yakho ine fingerprint yesoni. Lo muzi wakho une, ngoba uma uzokwakhela, wakhela umuntu ongamazi uNkulunkulu, wakhela umuntu obuye endaweni ongazazi. Some of them uthi abuye kwakhela kanti benga-rape ngayizolo, omunye uthi akwakhela kanti bekabulala ngayizolo. Wakhela ya ayakhe indlu beyisithabathaba, ithandwe bantu, but inama fingerprint omuntu obuye okwenza ini awumazi. So that is why, as much as you occupy that space, know ukuthi in the end God is going to tarnish all this thing. God is going to destroy everything, because he has this thing in mind ukuthi laba bakhe bayazi ukuthi their inheritance is not on this earth, it's in the world to come. So those who are expecting that, living with the expectation of that kind, benza isiqiniseko sokuthi they make investment. Kanjani? By winning souls daily, because those who win souls, they understand ukuthi lo mhlaba uzodlula, but I have to keep my inheritance so that mangifika ngale ngingabi isihlupheki. Yazi umuntu o born again person akasabukeli la, kodwa amehlo akhe abuka ngale, because he's now being reborn again, is born again. To be born again kusho ukuthi now amehlo akhe ayakhishwa from this to the other. Uqala manje ungasacabanga njengomuntu wala, uqala ucabanga ngenye indlela engasasiyona, because you are now being born again. I-intention yakho ayisasila kuphela, seyinangale. Daniel chapter 12 verse 3. My God. Daniel. Yes. Daniel chapter 12 verse 3. Yes. Abahlakaniphileyo. Abenze njani? Abahlakaniphileyo. Abenze njani, mama? Phinda. Abahlakaniphileyo. Phela wazi ukuthi ke le verse alikhulumi nangoba. And if you are not doing that, what the verse is going to say, angisho ukuthi uyini, kodwa lisho lokhu likusho. You are the opposite of what the verse is saying. But the word of God is now speaking about the wise. If you are not in this verse, awuzitholi la, you are not that. Okay? Abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka. Nabaphendulela abaningi ekulungeni. Nabaphendulela abaningi kuphi? Ekulungeni. Abaphenduleli just for a church. Kuba xa sibandla lakho libe nabantu abaningi. Hey. Ngicela ungisize. I-target yakho ayingabi ukuthi ufuna i-Kingdom Son sibe baningi. Unga-focus just ukuthi not among Kingdom Son, ikhuluma ngale building eternity. Yes, as much as you have the desire ukuthi sifuna ukukhula ebandleni sibe baningi. But you know what makes us to fail, ne? God is more interested in our motive more than our doing. Uma mangabe i-motive yethu kuyogcwalisa lebandla leli esirentayo laseMethodist, kungasugcwalisa umbuso kaNkulunkulu, the real one, God is losing interest kwi-message yakho, because uyabona ukuthi injongo yakho kakhulukazi ufuna ukubona kugcwala leya building, but you don't care ukuthi isiphetho salabantu siyini. So rather than before ucabanga ukugcwalisa i-building, funa ube sosho ukuthi nangimwina lo muntu la ngiyomnikisa khona, it's not just for this earth, not ukuthi makahamba kuyaphela. Ulwela ukuthi akaye la nawe ofuna ukuphelela khona, hayi la khona. Ngiphinde le, awulwela ukuthi abantu abangene la ukhona, kodwa ulwela ukuthi abantu abaphelele la uya, abafike la uyophelela khona. So noma amagama, amehlo akho awekho la sesikhona manje, amehlo akho alana esiyakhona. Can I be honest with you? Njengoba ngishumayela manje, anginandaba nani lami. Awubi ngiyobe ngisehluleki uma ngiyofika ngale ngingangitholi. I've lost. Rather than ngimane ngingabi nabaningi la, kodwa mangifika ngale izolo ichance letheni, uyayazi into oyenzile. Ngithi mangingangena ngithi bandla leli angilazi naNkulunkulu. Athi le bandla leli ibandla walakha. Nkosi Mr. La nkonzo khona ngifuna abantu bayi-5, ngifuna abantu bayi-2. Athi day in day out mabangena, you were always transferring them. You were always transferring them. Mabaphuma bebantu mabahamba baya bayakhona. Yo, the message you were ministering to them, bobabona bengena la. And that's where you have kept them. Like the woman of Samaria. Mama of Samaria. Mama of Samaria uthi, Jesu, thina we're waiting for the Messiah. But when the Messiah comes, one of the signs a Messiah ukuthi uyofike asitshele konke. Eh? That's the first sign ka Messiah. John chapter 4. John chapter 4. Verse 19. John chapter 4. John chapter 4 verse 19. Yes. Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofeti. Yes. Okhokho bethu babekhulekela kule ntaba. Nina ke nithi iseJerusalema indawo lapho kufanele kukhulekelwe khona." uJesu wathi kuye, "Sifazane, kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalema. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda." Ngokuba insindiso ivela kubani? KubaJuda. But as much as insindiso ivela kubaJuda, that's why abaningi bafike babambeke khona mamthembele. Mababona uJesu avela engumJuda bathi insindiso yabelungu. But the only way God could find to give us the salvation was from the Jew. He had to find a person, kwamele athole umuntu like njenge South Africa makazosisiza sithole inkululeko yethu, use a Xhosa guy. Mandela. People are don't abanankinga kubezwa futhi bathi le nkululeko yasidina siyifune eze namaXhosa. But when we come to Jesus, bayakwazi ukuthi asimfuni uJesu uze namaJuda. Okay, qhubeka mama, sali khona njani khona masinyane. Qhubeka mama. Verse 22. Yes, 22. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Beyakukhuleka kubaba ngomoya nangani? Nangeqiniso. Because why bakhuleka kubaba ngomoya? Because they've got the sonship spirit. Banomoya wobuntwana. Sebanomoya abathi nabeza kuye bathi, "Abba Baba." So that's why mabeza kuye beza bekhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Besiqhubeka mama. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Abakhuleka kuye kanjani? Abakhuleka beholwa umoya. UNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya Bafanele ukukhuleka nangeqiniso. Ngomoya nangeqiniso, because uthe uJesu, unless you are being born again by what? Water and the Spirit. So uJesu uthi mawuzothandaza, you must come being born by the Spirit. Hayi umuntu othi rabaka, it's good, but being led by the Spirit. Bathandaza ngomoya nangani? Nangeqiniso. Qhubeka mama, mntana wami. Owesifazane wathi kuye, "Ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza, othiwa uKristu. Nxa esefikile yena uyakusitshela konke." Ngiyazi ukuthi masefikile yena uMesaya kwenze njani? Uyakusitshela konke. Yes, qhubeka mama. UJesu wathi kuye, "Nginguye mina Nginguye mina. engikhuluma nawe." Now when he has now revealed himself, uJesu athi nginguye lo uthi umlindile ukuthi makafika uyokumtshela konke. Uthi uJesu nginguye. Sizwana bazalwane? Uthi uJesu yini? Nginguye. Asambe solalela intshumayelo lo wesifazane ku-29 makasekangena iSamaria. Verse 29. Yes. "Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo." Wozani, because now he's knowing ukuthi loya thina la eSamaria kuthiwe i-description yakaMesiya uzoba umuntu ositshela konke. And now uJesu uthi nginguye. You understand le ngisho? Uma uthi Jesu athi kuye wena namadoda amahlanu, bekangenzi ishow off lapho uJesu. Jesus knew ukuthi mangeke ngimtshele lokho engimtshela kona, angeke angikholwe ukuthi ngumsindisi, because bona bayazi ukuthi umsindisi makafika umuntu ozobatshela konke. So when we prophesy or mawubona umuntu aprofeta, the intention fanele kube ukuthi uprofeta umuntu olindele uNkulunkulu ukuthi avele kuye ngaleyo ndlela. Not to be called a prophet. Ungaprofeteli ukuthi abantu bakubize ukuthi uprofet. Profeta ngoba loyo muntu uthe, "Nkosi, unless you show me a sign, unless ukhuluma ngale ndlela," bese nasofika soyamtshela, bese athi, "This indeed God speaking to me." Uthi wesifazana, "Wozani nizobona ukuthi ngeke kube nguye Mesiya." Mfundethu nena. Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na? Kungebe nguye uKristu na? Yes. Qhubeka, mama. Baphuma emzini beza kuye. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, "Rabi, yidla." Kepha wathi kubo, "Nginokudla oku- engi ongi ongi engikudlayo Alright, that's eningakwaziyo." Okay, don't forget 39 manje. 39 sizokwazi. Yes, 39. Verse 39. Yes. Now ngifuna ubambe this powerful powerful and ngicela uyibambisise lento yenziwe lo mama waseSamaria. Angithi ku 29 lithe iBhayibheli ugijimile wayobatshela, wathi, "Ngimtholile ongitshele konke." And remember, la silinda umuntu ozositshela konke, wasitshela konke nguye uMesiya. And mina ngimtholile and ungitshele konke. Buyani nani nizoyibonela. Meaning this woman, the Samaritan woman, uyashumayela, ushumayela uJesu. Right, bazalwane? Ushumayela bani? UJesu. Ngoba kuthiwe la Samaria uMesiya kufanele kube umuntu ozositshela konke. So nalo wesifazana makahamba amemezele uthi, "Lo ngimtholile, ungitshele konke. Can you just come and let us verify ukuthi kungebe uye lo simlindile na? Because mina I'm now convinced ukuthi uye. But I need the confirmation from you. Ha, uyani solalela. Remember, the Messiah is there standing. Lo uphuma nofakazi ukuthi ngathi uye lo esimlindile, ngoba esimlindile satshelwa ukuthi makafika uyositshela konke. But semthola, umtshelile, buyani nani nizoverify." Then ithi Bible iSamaria laphuma lonke. La yohlola lo confirm ngayo. Then u39 esifundele. Verse 39. Yes. AmaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi, "Ungitshele konke engikwenzileyo." Yeah, phina mama. AmaSamariya amaningi AmaSamaria alowo muzi. Amaningi, cela sibambe le. AmaSamaria amaningi, hayi amaSamaria wonke. AmaSamariya amaningi alowo AmaSamaria muzi. Amaningi, hayi wonke. Mathiwa amaningi kusho ukuthi some were not saved. Kodwa amaningi amlalela. Amaningi ayikholwa. That's why kuthiwa baphuma bonke Samaria. Kuthiwa inana kashumayela. Laphuma lonke iSamaria. But while uJesu sekafundisa amaSamaria amaningi out of bonke akholwa uJesu. Qhubeka. AmaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi, "Ungitshele konke engikwenzileyo." Jesus. Bakholwa izwi lalo yamama. Bakholwa izwi lalo yamama. But ngifuna ukuqhubeka, lalela, iyaqhubeka indaba. Uzoyizwa ukuthi le bakholwa izwi lalo yamama kwasekwenzakala iqhubeka. Verse 40. Yes. Athe ukuba eze kuye amaSamariya, amncenga ukuba ahlale nawo. Wahlala khona izinsuku ezimbili. Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Bangasakholwa kuphela umshumayeli. Bakholwa manje nabo the word of God. It's not enough ukuthi ube umfundisi, abantu abakholwa izwi lakho kuphela. Uma ngabe uthe lento ayikho la, noma ungathi lento ayinamsebenzi la, kodwa kholwani yimi, bahambe nawe, it's dangerous. Kufuna ubalande babuye, mabafika bakholwe nabo, as much as beze bakholwa, baconvince umlayezo wakho, but nabafika umlayezo wakho they must fight. Mabafika kufuna badlule wena, nabo bafunde ukuba nobudlelwano naye the Messiah. Okay, qhubeka mama. Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Base bethi kowesifazane, "Asisakholwa ngokulanda kwakho nje." Ah, that's powerful. Yabona uma ufika kulabazalwane labo, ilabazalwane abangabi content ngokusolo bahlele bezomfundisi kuphela. Yeah, laba bayafika bathi, "Hayi, siyabonga. Sifike la sikholwe izwi olishumayelile mfethu. Siyabonga ukuthi usazise yena. Nathi sesimzwile. Asisakholwa nje ukushumela kwakho, asisakholwa ukusithandazela kwakho. Nathi sifundile ukuyithandazela, nathi sifundile ukumuzwa. And they are telling umfundisi wabo ukuthi mama akabi offended lo mama ukuthi ngoba manje useless. Baya bathi babe baya kuye, ngoba baya kuye bathi asisakholwa ke uJesu, intshumayelo yakho kuphela wena mama, wena wesifazane. Sesidlulile manje. Nathi sesimzwile lo muntu ukhuluma into enamandla, and lento ayikhuluma yile besilindele, and usitshele yonke into, sesiyayikholelwa nathi uJesu. Qhubeka, mama. Base bethi kowesifazane, asisakholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizizwele ngokwethu, siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe. Ah, that's the powerful ministry Jesus wants us to go to. Bazalwane, it's not enough ukubizela abantu solo bancela kithi kuphela. And it's not enough ukubizela abantu baphelele kule building le kuphela. Sibe ibandla lingcwaba kahle, sibe ibandla lishumayela kahle, sibe ibandla lithandwayo, but bonke abantu bethu baphuma nabo emangcwabeni, iphelile ngabo, baphelele. Baphuma nabo emangcwabeni. We have to translate them. Fanele sibakhiphe la. Go straight to heaven. Straight to heaven. Straight to heaven. Na masiphuma labantu sibalandele ngaphandle. Beza bazolalela the teachings, the sound doctrine, the true word of God. Mabanilalela base bayabona ukuthi hayi man, yena usilande ukuthi sizozwa le nto eshunyayelwayo. Mara thina sesizwa nokwaphezulu. Wena ashumela sisagcina ukuzwa, sesiyakhona ukuphuma siye ngaphi. So bazalwane, ngizama ukuthi in short, let us be wise enough. Let us be wise enough. It's good to keep on praying for big cars, big motors, so all these things. But in our priority, the priority abahlakaniphileyo ukwenza isiqiniseko sokuthi siphendule labaningi ekulungeni. Because masiphendule labaningi ekulungeni, kuthi imiqhele yethu, it will shine like gold. Imiqhele yethu iyoqhaqhama, iyoqhaqhaza, so to say, iyoqhaqhaza kuhle kwegolide. Because asisebenzelanga izinto zaka zaphelela la. Our mission, our target was to see the kingdom of darkness being depopulated each and every day, the kingdom of heaven increasing day by day. Because why? Kune individual who's always targeting the kingdom of darkness. Kunomuntu ozinikele ukuthi Nkosi ungamane ungisho ukudla, but not to convince somebody the word of God. But we are so content ukuthi inkosi izinto zami zonke zihamba kahle, but day in, day out asiboni noyi-one owinwa yini. Mangithi oyi-one owinwa nguwe, I'm not sometimes saying about ministering the way, the way you conduct yourself, indlela ophila ngayo, yenza sure ukuthi it's a sermon, it's a sermon. Fanele mabaku-offenda, say, "God, thank you, today you are giving me a platform to minister the word." How you react, it's a sermon to somebody. Angithi ukuthi uvula izwi ushumayela, ngithi the way you react khona ubhekile ukuthi basukele omunye ke lo, basukele omunye umuntu, bamangale ina administration yabo, bese nababuye ekhoneni bathi, "Ntombi, ngiyakwazi phela wena, wenze njani la?" Bese uthi, "Bengithi, kodwa God told me to do this way." Because every time angima lapha ngithi inkosi ithi, this is a sermon. So sometimes nawe mawuzothi inkosi ithe ngingakwenza, it's a sermon. Wena ulinde ukuthi uzomala uvula ivesi bese uthi inkosi. Bazalwane, this is the teaching of today. The moment uzibamba bese umuntu akubuza ukuthi wenze njani, mawuthi ngibanjwe inkosi ukuthi, you are starting preaching already. Umuntu aphuma kuye athi, "Ya ndoda, ayikhona la la ukhonza kusho ukuthi izinto ziyabuya," or ayikhona eBhayibheli olifunda ziyabuya. Ngicela ukuhlala nawe, ngithi ukungena deep. So bazalwane, sisazophuma sisaya emakhaya, siyothandaza. Make it your goal, make it your goal. Ngicela ucacise kumuntu ohlale aye esontweni angasizwa ukuthi umehluko kuwe naye yini. Explain this thing ukuthi what is it to be born again. Have the revelation by the through the revelation of Christ Jesus, what is it to be born again, how you are supposed to live, how you are supposed to conduct yourself, how you are supposed to minister the way, how you are supposed to call them to Christ. Alibonke igama lenkosi uJesu. Sisama ngenyawo sizothandaza, sisama ngenyawo sizothandaza. Please pray to God.